Ngibamba 40 in 2 weeks time. Anginakara, anginadladla, anginakati elitiminizer. Mara nginebhoni, speaker box tools ngelelemela. Lama teddy bear namakotkoti, li fresh nale bike. Ngidlela manaskara blema garage. Ngivutisa umlilo nje big ray mebufuzo. Bhoni fixa. Ngifutha amachu bese ngiyatesta. Ndoda endala eshama sneakers nama trade trousers phezulu kwebhaki yabantwana. Bhoni fixa. Ngifutha amachu bese ngiyatesta. Ndoda endala eshama sneakers nama trade trousers phezulu kwebhaki yabantwana. Minyaka nyaka isipanela umadala ngihlanganisa. Mechanic, ispani radiator engine gearbox fixer. Remote, remote. Madala ngathi lalika le car. Mase mthathe truth clipper. Enhleki 5 sesopusha nokupush kokoko nale car. Makaphatha 6 enidlaso menzela amahensi bheka amahusi. Makaphatha 8 jalaza nepikiri zilusi. Makaphatha lo car ungazoqhenza. Ay makamadara. Ay man madala. Angiholi la bheka umpataka ama-peanuts mangifuna isijeva ungikayisakala amakhabiji ngisukela ikaki emanatala ngithesha grand ngilungisa amazenke mama ngosudu nakhona ngipatanisa ngimbiba ngipata kumhluzu ekusengqe ngenkinga emini ngibamba indlala ngishazela inkantina jimpasi ngithiba ihlala ngebhansi ngafika emjipa ngashayeka ngahulazela amabhiya namathanga wenkuku. Bhoni fixa ngifutha amachup bese ngiyatesta. Ndoda endala eshama sneakers nama trade trousers phezulu kwebhaki yabantwana. Bhoni fixa ngifutha amachu bese ngiyatesta. Ndoda endala eshama sneakers nama trade trousers phezulu kwebhaki yabantwana. Ngizinge strategy kulokho sengiphila amapiano nokulungisa amabike. Uzwa sibalamuse uvagro ubulele la igomi thatha amachance lungisa le Bhoni matsha la pompa la amaviri chakathisa faka nepikiri qinisa amawili faka ama-speed nehuta ngeke sidlala amavida kunama classic ngiphethisela kasekari ngiyashova sikhova siyabangena khona yimhleva nezoqhoma ngama small karokoloda niyazikhosta beka mina ngiyashova jalaza ngiyareva. Bhoni fixa ngifutha amachu bese ngiyatesta. Ndoda endala eshama sneakers nama trade trousers phezulu kwebhaki yabantwana. Bhoni fixa ngifutha amachu bese ngiyatesta. Ndoda endala eshama sneakers nama trade trousers phezulu kwebhaki yabantwana. Khathele ngamathanga khathele ngifuna amasaka ngigrand ngodakho ingama nengama nafaka nitress ngasasibhayisikelemi lelo government yasifentela uyasinyela yikho ngisitheshe emsuku ngiyabhaphela nembomi ngiyayibeka namabhambi fruit ngiyadeka ngivula ibhoni cycling for a reason kusala bola take tradis spin lizeline nokuthi ngalambi ngokutshintsha isizini ngigrand ngolo madala wamashaya nelimpatha semanatala. Bhoni fixa ngifutha amachu bese ngiyatesta. Ndoda endala eshama sneakers nama trade trousers phezulu kwebhaki yabantwana. Bhoni fixa ngifutha amachu bese ngiyatesta. Ndoda endala eshama sneakers nama trade trousers phezulu kwebhaki yabantwana. Bhoni fixa.